Onyakeni ka-2024 ithimba lezindaba zethu lemukele abadidiyeli abasha. Ake uzwele ukuthi iziphi izindaba abathi zibahlabe umxhwele. Kunjabulo kube ingxenye yethimba lezindaba zethu. Mbukeli nyakenye sikubikele ngezindaba eziningi ezithinta ubugebengu la eNingizimu Afrika. Sibonile ke igameko eziningi lapho kuhlukunyezwa khona abantu besifazane nezingane. Kube intokozo enkulu kakhulu kuba ingxenye yaleli thimba lezindaba zethu kusukela ngo-2024 nalapho ke yena bona khona sinethulela ukhetho lukazwelonke yena bona ke iNingizimu Afrika ibuswa uhulumeni wobumbano. Ezindabeni esizenzile kulonyaka ophelile sibala nalolo lokuvakashela intombinto eneminyaka engu-73 ubudala eyayikhona khathi ngonyama esakhothama uZwelithini kaBhekuzulu ivuselela umkhosi womhlanga ngo-1984. NgoZibandlela nyakenye izimeya zomasipala iZululand zavakashela amahostela aseGoli ukuzokhuza ukubulalana esizweni sikaZulu. Olunye udaba olwahlala kakhulu ezinhliziyweni zabantu olukaNtando Mhlongo waseNtuzuma owayephethwe yisifo esingajwayelekile sokuvuvukala isikhwama samankwahla. uMhlongo wagcina elitholile usizo kanti lolu daba lwaluvezwe inhlangano Ithuleleni. Kube unyaka omatasa kakhulu lona ezindabeni zethu, kodwa enikujabulele kakhulu ukuxhumana nabantu uma ngabe siyocoshela izindaba. Khumbula ke mbukeli ukuthi izindaba zethu ungazithola nasezinkundleni zokuxhumana ngokubhala amagama athi izindaba ku163 kuTwitter izindaba zethu. Ezindabeni zethu siyabonga siyanconcoza ukuseseka. Selokhu saqala singenaye noyedwa umbukeli. Ukubukela kwenu izindaba zethu kumzansi wethu channel 163 ikhona okusibeke lapha. Ukwanda kwaliwa umthakathi. Happy birthday to izindaba zethu on Mzansi wethu channel 163.